ngosibonela umnguni mfowethu ngisuka le kaMaphumulo mfowethu ngathi nje ukuthi into edala ukuthi nginibhalele ngize ngibe la kule ndawo ukuthi kuno thisha lapha lecture ngasho kanjalo sindala nangimina mfowethu manje ina ukuthi ngiyayithanda sengingazama na ukuthi ngiyibonise ngendlela zami engenza ngazo ubhuti okumfundo wakho khona azifuna ukukusho kuwena nginazo ingane. Ingane awunankinga nengane zakho? Hayi akunankinga mina ngithanda yena ba. Hayi kunye nokunye anginandaba. Amthandela imali. Njengengitshela le ndoda yakhe anginandaba na yena mangisikhulume naye sadira sobabili. Wena ngempela ukwazi kanjani uzothanda umuntu omdala kangaka kunawe? Ukwazi kanjani ukwenza kanjani isibindi esingakho usithatha isibindi esingakho sokuthi ungathanda umuntu onganganami? Okay sekubuza iringi yipi wena manje? Iringi mina yazi ngiyakuthatha ngikufaka iringi ngaphela ngisho unyaka zikhona ngisho inkomo ekhaya emuva ngathumela Ubingelele mbukeli wethu emakhaya ubaluleke kakhulu la ukhona noma ukuphi South Africa yonke KZN yonke Africa yonke phesheya noma phesheya kuyilwandle noma phesheya umakhelwane siyakuthanda ubalulekile mfowethu uyaphila futhi ngiyaphila kakhulu mfowethu nami ngiyaphila mfowethu sibingelele ukuthi uzucela ukuthi ube nathi kulesikhathi lesi nje mfowethu ngake ukusho mfowethu yini mfowethu yenza ukuthi sibe la kulesikhathi njengamanje yini lekuhluphayo mfowethu mangabe ikhona umbukele sabukele sabeka indlebe. Okay ngeke ngiqale nje ngibekelele kubona ababukeli lapho ngaphandle ukuthi hayi into engibeke la ubani mfowethu wakuphi okay mfethu igama ngosibonela umnguni mfowethu ngisuka le kaMaphumulo mfethu ngathi nje ukuthi into edala ukuthi nginibhalele ngize ngibe la kule ndawo ukuthi kuno thisha lapha lecture ngasho kanjalo sindala nangimina mfethu manje ina ukuthi ngiyayithanda sengingazama na ukuthi ngiyibonise ngendlela zami engenza ngazo so ngiyathola ukuthi angathi angithathi serious so mina ke ebengingade ngicela la kunini ukuthi nani nikwazi ukuthi mayifikile la ngikwazi nami ukuthi ngike ngimbekele akwazi ukuzwa le nto bengikade hlezi ngimbekela yona njalo mangabe ngoba especially even noma esethisha kwesinye isikhathi ngeke ngihlale ngimbuke ngisho ngithi hayi ngize ngimcele ngithi hayi ngicela azangichazele sesisobabini naye angichazele ngalondlela kodwa ke egcineni ngigcine sengimbekele ukuthi hayi mina kahle kahle into engiyifunayo la ukuthi ngithandane nawe ngiyacela nje ukuthandana nawe ukuthi lecture mfowethu ngabe ufunda mhlambe ngabe omunye uzothi mekubothayo ngabe university mhlambe ukuphi la ukhona ufundaphi baba ngathi college college singese imention ukuthi kuphi hayi ngimention bafana college nje kodwa ke ngoba lecture phela mina ngumfundi sengayaza ngithathe serious kwesinye isikhathi mhlambe ngabe ukumbone mhlambe nomuntu athandana naye nendoda noma mhlambe awazi umbona nendoda kwenzakalani engasho ukuthi ngoba ngithi ngiyamthanda ngiyangiseshe wena bekhona indoda emfikisayo lapha abamazi basho bathi hayi indoda yakhe kodwa mina ngiyeke phela ngoba ngiyamthanda ngenze ngiyeke umuntu momthanda uyamthanda kudependa kuyena akashadile bafaka lotsholo inayo ngisho ngalapho research yami engisayenzile isangibeka nje ukuthi indoda ikhona ukuthi yena angazi ngifikile lapho ekugcineni ukuthi ngimbuze ushadile bathini ngabe mhlambe ireaction yabo ibe njani ngasikhathi umtshela ukuthi ufila kanjani ngaye uyabazi ke abantu besifazane the time umbikela uyakuthetha hayibo wena ungathi mina ngiyile kuwena nje umncane ukuqala uthatha isibindi sokuthi ngiyamthetha hayi uthando alingi ukuthi uthando nje kuya ngokuthi umuntu uyamthanda ngabe mhlambe after usumtshelile ukuthi uyamthanda wazama ukumshayela ama-sign eklasini kuqhubekile kwaba right mhlambe buka ubanga namahloni ukuthi hey sengimtshelile manje kona ngasho bafuthi hayi akuzange kube right kodwa phela ke ngosengiyikhiphile into engathi ngangiyifuna ukuthi ngimbekele ayizwe naye so sengiyajwayela ukuthi isimo sizoba kanje unjani mhlambe momtshela usuke ehlinile noma nje uyahleka athi hayibo wena noma uthi hayibo wena yabo ngathi ukuthi kokuqala wayehlinile but mase ngibuyele kwesibili naye bese bona ukuthi angidibele umuntu ongaziyo so bese ngithathisa like ukuthi
ya sekiyakusho ukuthi nakuyena siyangena le ndlela ukuthi akasathathi ngokuthi angizele ukuthi hayibo wena kanje sesikwazi ukuthi sixoxe ke manje ya sixoxe nje into eqondile wazi naye mase eba i-reaction yakhe una ukuthi yabo manje athi hayi awukuzama ukwenza into ibe serious okanye mhlambe ungibonise ngasamthing ukuthi yabo uyangithanda so nami ngese ngiyabona ukuthi hayi manje ya usenayo leya feeling ukuthi unayo le nto uyayizwa lento uthi yenza into ukuzabona ukuthi uyamthanda yebo manje uke wambuza mhlawumbe ukuthi yini leyo nto leyo angambuzi manje mhlambe manga nje sengizela angichazela ukuthi mhlambe yini le bekade ifuna so nami ngazama njenga nendoda angangasho ukuthi njana nendoda njalo umuntu okwazi ukuzama umthandayo umuntu efuna umbonisa ukuthi uyamthanda manje ngabe mfethu enye into wena yourself mhlawumbe umbukelo uyayibuza ukuthi akekho yini umuntu othandana naye esayidini mhlawumbe uzufunile kushaya yakho wena mfethu ngasho ukuthi bakhona abantu bengithandana nabo abanganganami abanye abangaphasi kwabo so kodwa ngiyathola ukuthi hayi laba abadala ibona abantu abakwazi ukunderstand umuntu nesimo akusona futhi uma uthanda nomuntu olingana nawe ayikho into akubonisa yona eyaphambili so yena njenga ne lectures ziningi izinto angibonisa zona asho ukuthi hayi yabo uma ungenza 1 no 2 mhlawumbe impumelelo ungaphumelela kwenza awusaba babukela ukuthi hayibo bazothi ushayela i-lecture yakhe mhlawumbe ufuna imali yakhe mhlawumbe njengomuntu osayi student hayi ngalapho ke abantu bangakusho lo because bazobona ukuthi lo muntu ushuthi washela umuntu esemdala kangaka wayeshela umuntu ayi-lecture abe ekhona abantu mhlawumbe ufuna imali no uthando ya ngasho wena uma ungazi ungakazi ufikelele ethandweni ukuthi hayi ushuthi ufuna imali yakhe lo muntu no hayi ufuna imali yakhe isecaleni eyakhe nendoda yakhe nengane zakhe so mina ngifuna uthando kuyena so umuntu ocabanga lokho akacabanga bheke noma sekuthiwa ngiyaphumelela ngafuna abuke ukuthi kuyenzeka yini lo mfana lo lento kade ebeyicela la ngisho nabangaziyo abangibukela abasho ukuthi hey lo muntu weshela le lecture kani so bazobona ukuthi hayi bengadlali ngisho noma evela manje uzozibonela nje nawo ubuhle bayo le ntombi le hayi kodwa kumuntu ke uyamthandiswa isimilo sakhe ya nangendlela nje amile ngazoyibona nawe indoda yamanzi uzothi mayihlala nani nobafu la eduzane kwami mhlambe naye angacabanga ukuthi hey lo mbhemi ya befuna vele into yangaphela mhlambe awubona ukuthi mhlambe ubuka njengengane yakhe mhlambe ngoba umfuna wena awazi ukubheka lokho hayi noma ngabe kunjalo mfethu kodwa mina uyazi umuntu mangabe umtshela ukuthi uyamthanda uze uchazana kahle kahle mhlambe lento uqale nini ukuzizwa ukuthi uyamthanda mfethu since nje ngifika lapha le so isikhathi singana sekuwa 2 years manje nje ngimane ngibuka ngazi ngathola lesibini sokuthi ngigcine sengimfika kuyena ngimbekela lo daba la South Africa angazi noma ngizosi inhlanhla noma ngizosi ibhadi kuma sister or ngizosi kuzoba ibhadi lakho noma inhlanhla yakho namhlanje mfethu but ezuredi ngiyacabanga ukuthi nawe njengensizwa mhlambe iyona ndlela le uzama ukukhombisa wonke umhlaba ukuthi ubone ukuthi uyamthanda naye mase fike la uzoyibonela ukuthi cha uyamthanda bengisacela my team usigida ngisondezele indoda emnyama dothi ngisondezele usisi qale bangibhele ukuthi mase efikile yabona then kube uthi uyasondela bafu sina simcelile ukuthi eze yabo yeah so ngoba sazomsondeza njengamanje okwakho mfethu ukuthi ukhulume yonke into oyifilayo mfethu yabo yeah ungasabi yayizwa leyo ngoba thina ngesimshinje inhliziyo yakhe kodwa namhlanje ngoba kubukizwe lonke uma eqoma yini nje ungathembisa ukuyenza nje for yena angasho nje bafu ukuthi since naye umuntu wakhe but yena mayezo understand ngoba ngenzeka ukuthi unaye umuntu wakhe ngenzeka ukuthi akanaye mhlambe abantu bayakhuluma bathi awunayo indoda kade hayi mhlambe akuyona indoda yakhe mhlambe ubhuti wakhe ngaliyenza mhlambe makhelwane wakhe usuke drop mhlambe naye usayizamela so ilapho ke ngizokwazi ukuthola khona kahle kodwa mina nje bengimisela ukuthi nje akube umuntu wakwami straight nje ngithathe straight ngasho ukuthi ngicele nasekhaya ukuthi hayibo naku ngizovela nomuntu lapha nihlanganise okuhlanganayo ingabe mhlambe khona omunye
obusuke wamtshela ngokuthi nakho ngithanda i-lecture yami mhlawumbe umngani wakho mhlawumbe umakhelwane? Ngathi usisi wami uyena umuntu ongi-understanda kahle. Usisi wakho wazi wangibuza ukuthi hawu ngoba ngathi umuntu omdala sethi hayi no uyazi nawe ukuthi umuntu umthanda noma ngabe umngani. Since engamdalanga ngalo ndlela leyo ukuthi wahlehla mnumzane. Kumele phela ihlehle uyaphila mama. Ngase ukubiza ngomama. Mhlawumbe uzofana nalabo mama baselokushini. Ngibiza ngomama. Sisi uyaphila. Nami ngiyaphila. Ngiyathemba ukuthi mhlambe ubhuti uyamazi. Mina ngiyakwazi mina singeke ngayibona ithombe zakho. Singeke ngayibona mina ithombe zakho ngiyakwazi. Enye into okumele uyazi ukuthi ungabi namahloni mama mhlawumbe uvuke lo siyaxolisa nosikubize phambi kwamakhamera yabo mhlawumbe ungabi namahloni ukuthi hawu mase bangibizele kumakhamera kwenzakaleni ubhuti vele uyamazi. Yebo ngiyamazi yena. Kunodaba sibhalele lona ezivumani film la ukuthi khona into afuna ukuyisho khona into afuna ukuyikhuluma nawe yabona. So mefuna ukuyikhuluma lento mhlambe umazi umuntu onjani nje? Yena umntwana nje alright. Ohloniphayo futhi. Nje umntwana nje ongenankinga nje alright. Ngasho kanjalo. Akukho mhlawumbe ningena twistana ngakho. Kukhona kona into ake ayisho but akuyonto engiyithathe serious ngoba phela izingane zihlezi zikhuluma noma yini lezi insuku izingane zanamhlanje azikhuluma noma yini azinamahloni. So uke khona konto azishoyo but angiyithathi serious lento ayishoyo ngoba ngitshe mhlawumbe nayo udlalela njenganabanye abantwana. Esikoleni vele lapha izingane zinokudlalisa. Ya zinako ukungidlalisa zingincoma ukuthi ngimuhle nani yabo nje into esengijwayele engasayinaki nje leyo. So akuyona into engathi mhlawumbe yaniqhatha noma uthola sikuphatha kabi. Hayi kona bengingakabi into engathi ngiphathe kabi. Ngoba ngeke ngachaza ukuthi nje vele into ejwayele ukuthi zibakusho lokho nabanye abafundi. Ngoba esikubizile mama sakucela ukuthi uze la namhlanje. Ubhuti okumfundo wakho khona athi ufuna ukukusho kuwena kahle kahle. Okungenzeka ukuthi ufuna ukuxolisa ngoba uthi uke wathi umuhle. Okungenzeka ukuthi ufuna ukuxolisa yabo njengengane yakhe. Okungenzeka futhi ukuthi mhlambe lapha efundweni ufuna uede kancane ama lessons kodwa uzoyizwela kuyena. Ngiyathemba ukuthi ucomfortable noma amakhamera unankinga nawo sixolise ngalokho angithi. Hayi ake ngizwe ke sengibizwe kumakhamera ukuthi umayelana nani ake ngizwe. Yekona angakhuluma ufuna ukusho kodwa ke mawukuthi ilezi zinto zawo TikTok ayibadla ngize ngikwazi ukumelana nalokho. Ngihloniphile nje nakho ukuthi yenene ngizi lana ekubeni beningibizela amakhamera ngingazi ukuthi kumayelana nani. Mina esikoleni ngiyahlonishwa kabi. So ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngizibone sengiko TikTok nani. Ngeke ngize ngikwazi. Izini mama ezo TikTok. Lezi zinto zezenzekayo nje manje ama prank enzeka ko TikTok. Ngeke ngize ngikwazi impela isithunzi sami nje ngisihlonipha kabi. So nje mawukuthi lokho bandla ngizohamba ngeke ngize ngikwazi nokuqhubeka nayo yonke lento. Uyabona nje mawukuthi ngempela into eningibizela yona la ngizodlala ngami angeke ngisizwana. Ngizohamba nje futhi ngeke ngize ngikwazi ukumelana nalento. Hayi mama ihlisa umoya. Mama phela hayi lana kuyona into yokudlala into serious le engikubizele kuyona. Bafo yini eserious mfethu ungakukhuluma mfethu nango uma mbhele ilecture yakho mfethu uthi yini ombizele yona la phambi komhlaba wonke ubukele bafo. Ukhulume nje mfethu ungabe ngathi uyagodola. Yeah. Yebo wena mampela. Yazi la into engikubizele yona nje. Ngize ngibhalele abafethu. Ile nto engihlezi ngichazela yona njalo, ngicela yona njalo esikolweni ukuthi yini le ohlezi umchazela yona mfethu yini lento mfethu. Umchaze ukuthi ngiyamthanda mfethu ngifuna ukuthi ngithandane naye, ngicela ukuthi ngithandane naye. So ngihlezi ngimchazela but yena unako unga-understand but bengifuna aboneke manje ukuthi bengadlali. Bengiqinisile mangithi ngiyamthanda. Ukuthi lecture yami no aloko sikubeka ecaleni ngicela nje akangithathise nje like umuntu nje okhuluma into serious bengabheki nendaba zama age sibheke nje ukuthi asikho kwasesikoleni ngemanje sikhuluma ngendaba ukuthi ngiyamthanda ngempela. Usuqedile kuba mina ngeke ngize ngikwazi ukuyimela lento yakho. Ngeke ngize ngikwazi nje ukulela lento yakho. Oqala mina ngimdala kabi nje oqala nginawe mina.
ukuthi ungaze ungibizela kona inhlonipho yakhe kuphi ungaze ungibizela amakhamera ngimdala kangaka Mambhele. ungani uyenza lento oyenzayo Sishiya indaba yokubadala yabona lana ngobani sishiyelani ngoba vele ekugcineni ngimdala mina nginawe ngiyakuthanda yabona angilingani nje nawe wena nje uncane kabi alikwazi ukuthi uthi uzongishiya ngoba ngikuthi ngiyakuthanda so wena ngabe umthanda kanjani umuntu omdala mina mhlawumbe ngangoma wakho wena ungasho kanjani ukuthi uthanda umuntu ongoma omdala nakwena kodwa ke asiyeke lapha asiyeke indaba yabomama ngithaske sibeke endaweni ukuthi mina nawe ngize ngikwazi ukuyimela ngeke ngikwazi ngicela mama yazi ngaze ngisuke ngiguqe ngedolo ngime lapho ngobani abantu bakho abasekho bafetha kunani nje ngikama lapha baphelile nontanga bakho yindaba usukela abantu abadala ubashiye pho ontanga bakho abalingana nawe mina ngathi yabona nje ontanga bami ngathi ngicela wena ngoba ngazi ukuthi khona ongangibonisa khona ontanga bami hayi sengikhathele kakhulu abafana uyadlala angazi lento serious mama bongazi userious bengazi ngabe mhlawumbe iyaqala yini ukwenzeka into ekanje ukuthi mhlawumbe ushelwe ingane yesikole akukazi ukuthi ngize ngishelwe ingane esikoleni kuze kufike la ingane ziye zidlalele nje mhlawumbe zingincoma njengoba ngeke ngasho ukuthi ke zingincoma ukuthi ngimuhle nani akukazi kodwa ukuthi ingane iziyenze ngalendlela senze ngayo lo mntwana hayi ngeke ngize ngikwazi kanjani ke mama ngabe ekubonisa ukuthi uyakuthanda futhi hayi ukuthi uyalwa nawo nje ekubeka nje ukuthi ngiyakuthanda ungcono phela uma kuwumuntu engilingana naye manje ingane encane mina ngikazi ngithanda nengane encane angikazi nje empilweni yami njengoba ngimngaka nje angikazi nje ngingasuka ngithini ngithanda lengane kanganawo angikwazi nje ngikwazi mina ngithatha nje ingane yami njengoba ngikufundisa lapha esikoleni so angikwazi ukuthi ngingathandana nawe mina the time angithi ukwakazi ukuthandana nomuntu the time uzabe angifisi nje nokuthi ngikuze kufike nje lapha angifisi ukuthi uze kufike nje lapha yazi mhlawumbe ngaba khona ushintsho olwani ushintsho yazi mhlawumbe lapho uthandana mangabe khona mina lale mina nginomyeni mina ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngingathanda nengane encane kangaka manje lelo lami uthando ngilisephi ke luthathu lusekubantu olingana nabo baphelele nontanga bakho alibafuna abanye abafuna wena so manje uzokwenza ukuthi ngikubuke ngenye indlela esikoleni ngoba bengicanga ukuthi mina uyazidlalela bengingazi ukuthi mina sungazi uze kufike la sekufike khona uzungibize ungisuse ekhaya ngize la mekubuka yena mekubuka angakuphenya yena mekubuka cacile phela mina njengoba ngizithatha njenganomzali wakhe yena ukuthi angenza noma yini kumina yena hayi kodwa wena umbone idanona mhlawumbe ikheke elidlekayo hayi mina ngimbona njengomntwana buka nje mama ungitshena ngomyeni umuntu ofika kushiye lapha akazi nje akuthathe ngisho naye haki ngibuka njalo ihaki yokwenzani ngibuka njalo manje befika lapha ekushiye manje ukuthi azi kuze kubonakala ukuthi mina mfana zangithatha ihaki wena nje awuyelanga esikoleni ukuyofunda uyela ukobheka ukuthi kwenzakalani empilweni yami ngoba ngifundisa wena bona nje mangaphinde wena ungithathe wena ngisho ugade mina nje uzubona nokuthi ufika nje ubona kanjani ukuthi ufika angishiye ngingahlezi ngifunda into engakazi wayibona wena shuthi ugadene nami nje lapha esikoleni ukuthi kwenzakalani empilweni yami uzubone konke lokho okhuluma ngakho umuntu momthanda wenza sure ukuthi uyakwenza lokho ngigadile vele angiphiki ngoba ngiyakuthanda imobani wakutshela ukuthi umyeni wakhe wena before ezikutshele wena umtshelile mama ukuthi umyeni wakho lo uhleze ezokudrop ngamtshela ukuthi mina nginomyeni ngoba ngangisho ukuthi ngangitshela uyayidlalela ngaze ngamtshela ukuthi hayi mina nginomyeni mina okay wena mama njengomthanda wena umyeni wakho umthole nje efika kudrop pha ukuthola umsesh ukuthi yena ukanjani njengomuntu omthandayo ukuthi kanjani like njeke kudropa angithi uyahamba manje kwesinye isikhathi phela usuke emsebenzini mengidrop unesho kanganani ukuthi ukuthanda wena wedwa lapha nginesho ukuthi uthanda mina ngoba uyangihlonipha ungihlonipha ngakho kwenza ukuthi ngizibone ukuthi indawo yami kuyena ikhona ukuthi naye mhlawumbe njengekudropa la khona umuntu azafika amthathe lapha abuye as long mina yabo mina njengoba engihlonipha lokho kukhulu kumina lokho ukuthi uyangihlonipha ngoba akaze ngibonele ukuthi mina kuyena so angikwazi ukuthi ngicabangele into engakaze ngiyibona angikwazi ukwenza lokho yabona ke mina ke ngenze i-research ngoba ngikuthanda ngizokwenza sure ukuthi noma ngathiwa awusena uzokwenza i-research yani manje ngithi ngenze i-research ngoba ngikuthanda ukuthi ukanjani uhamba nini mina ngiyokwenza sure ukuthi nje every time uhlezi uhappy hayi uthi mawufika nje la esikoleni unumbuka nje ubona uba happy angeke nje into ongakazi wayibona angeke kona nje ama-colleagues ami mangase ezwe leyo nto angathini angithatha kanjani mina ukuthi mina ngithandana nengane encane ingane yami engiyifundisayo hayi ngeke bangaphi abantu awucabange kahle yabo nje lento yakho ukuyicabangisise kahle ngiyicabangisise kahle ngathatha awukuphusise kahle kontanga bakho awucabanga nje ukuthi umuntu omncane angakwazi ukuyenza lento engiyenzile angeke aze akathatha decision engakho ukuthi azakwazi ukuthi acele ukuthi uzofika la awuthi mhlawumbe umbukeli uyayibuza ukuthi yini indaba ubonene kule lecture le ngoba akhona amanye ama lecture esifazane mhlawumbe esikoleni
Mfethu ungakutshela ngamchazela ukuthi uthando lusuka ngaphakathi. Umuntu ufika umbuka bese ubona ukuthi uyamthanda. Ube nothando lwakhe. Yazi imhlola yami. Into kanjalo lesukela kumina. Ngivelanga nje ngathi ngizisukela ngizave ngiye kuyena. Awuthama umtshela ukuthi sekusikhathi esinganani umthanda ngathi aka. Sekuphelele maybe 2 years ngimthanda. Kodwa ngikwazi ukuthanda efika. Uthi wakuthanda efika. Ubhizi nje wena ubhizi nothando nje. Ey'ntweni eziningi akungazenza nje ufocus ey'ncwadini zakho uzubale ukuthi sekuze kwaminyaka ewu-2 nje impela. Ngizolufisa kanjani? Ngobani? Ngoba into ekenhlizweni. Esikoleni khona kuhamba kanjani efundweni zakho yabona ngoba ekushela kanjani? Bafo ngeke ngicele kawuyena ngincedise. Ngeke ngicele kawuyena ngicela ngihlale nami. Uzeke cabangani ngaleso sikhathi. Hayi cabanga shem. Yazi amabhadi lawo amabhadi. Manje mekuncedisa mama awukazi ubone mhlambe ekubuka mhlambe emoyizela mhlambe egcina sekuthinta ngendlela mhlawumbe ebonisa ukuthi hayi ngeke lo muntu nezinye inhloso. Cha yena unako ukumoyizela but ubengakaze kufila ukuthi angithinti. Unako yena ukumoyizela kodwa ngitshela ukuthi phela ungikhonzile yapha. Nje namanje uyasmile So nje hayi cha lengane yazi ukuthi ngenzela into engakaze ngicabange. Angikaze ngicabanga ukuthi nene ngaze kugcine sekufike la sekufike khona manje ngengakaze ngicabange. So nje ngiyaphoxeka kakhulu ngiyaphoxeka. Hayi. Ngiyakuzwa yazi manje wena mombuka mama mhlambe umbuka njengokuthi mhlambe ayikho into engenzeka phakathi kwenu. Hayi ngeke angiboni angikwazi mina ukuthi ngingathana nengane ngeke ngize ngikwazi. Angikaze ngiyicabange nje empilweni yami nje leyo nto ukuthi ngingathana nengane encane angikazi nje. Ngeke ngibone kona bekwenza abanye but mina ngikaze ngiyibone mina ukuthi ngingathana nomntwana omncane. Wazi bekwenza ingoba kushuthi kunento abayitholayo lapha kuzona lezi ngane. Phela bona. Yazi nje eyishwena mama ngeke ngibone nje ukuthi hey mangase kuthiwa senginawo. Ungayeka konke lokho wena ukucabangayo emqondweni wakho. Nje uyithanda kakhulu ngayo. Yabona nje ngesimala namanje hleka nje. Ngisho noma etisha noma yamuzona manje. Hayibo. Hayi wena bo. Ukuthi bafuka wena mhlawumbe uhlala niye ngena nje ngisho manje ngathi ngaphakame la uzombona nje baba. Hayibo Nkosi yami. Ukahle lo. Hayi cha imhlola yami le yazi imhlola yami futhi ngiyalingwa nje la ngiyalingwa. Ngisho njengoba nasesifundweni sakho nje ubone ukuthi ngiya-excela ngenzela wena ukuthi ubone ukuthi ngingazi ngicakuba ngiba yiflop. Wena kahle kahle awuzifundeli wena ufundela mina kahle wenzela mina into yenzayo nje uthando. Abazali bakho bakukhiphe ekhaya bakhiphela ukuthi uzofunda wena ubhizi. Bona basekhaya nabo bathola uthando angibazi babalithola kanjani. Kodwa mhlambe balithola ngesikhathi esifanele wena ubona ukuthi fanele mhlambe ufocus ezincwadini zakho njengamanje. Bafa awusabi ukuthi mhlambe ekhaya bazothi hey ushela umuntu omngaka mhlambe umuntu onganga omama wakho mhlambe. Hayi khaya ngangesabe bafu uthando nabo ngiyobachazela ngeke ngihlule ukubachazela lento engiyichazayo manje sebengamane abangijikise kodwa kokusalayo ngibachazelile ukuthi umuntu ngiyamthanda. Awubona mhlawumbe bazokuthatha mama unazo ingane. Nginazo ingane. Ingane awunani inkinga nengane zakho. Hayi akunankinga mina ngithanda yena ba. Hayi kunye nokunye anginandaba. Amthandela imali. Njengengitshela nendoda yakhe anginandaba naye yena mangisikhulume naye sadira sobabili phela. Kodwa kusami ingane zami nje zona zingathini nje ngempela zizothini nje. Zingothini nje phela ingane zami sezizwe ukuthi zinobaba omncane ongaka. Hayibongeke. Ingempela ingane zami nje zona sezingathini ke nje. Ngempela ngempela sezibona ukuthi mina ngithandana nomuntu omncane kangaka. Uwes engimfundisayo. Kungcono mhlawumbe nekuthiwa mhlawumbe umuntu mhlawumbe ongekho nje esikoleni engimfundisayo. Yazokwenzela umzekelo. Ngoba phela wena ufana nomntwana wami. Ngizokwenzela umzekelo. Yazojele. Bake bathanda neziboshwa. Banazi bashadile manje. Banayo yonke into. Ba right. Basuke phi? Umuntu wesiboshwa. Sithi umuntu wabethola ikhona zabo phela lezo nabo. Babethola connection. Kulonga uzamana kuwena ukuthi asifane connection. Mina angikho lapho ke yazi inkinga ukuthi uzama kumuntu ongekho mina ngikho kuleyo nto leyo. Wena ke ngangcono ukuthi ulapho ke ngoba uyadisha futhi okokuqala uyi-lecture ngabe uyakwazi ukuthi wena nje wena ngikudinga ngempela wena ozongibeka kule ndawo lengiyifunayo. Yazi udlala ngesikhathi sakho ke ngoba le nto eyishoyo nje into engeke ize yenzeke le nto eyishoyo. Ngeke nje mina abantu basho njalo athi ngeke yenzeke into. Maybe ihamba kwesikhathi. Into ejwayele vele wena into sowakwayenza vele leyo before. Njengoba uthi ngiyashela intombi but ke bengishela intombi lezi engisho ukuthi angisazifundi sengifuna umuntu othe ukuthi nakumina ozokwazi ukuthi abele ingqumo ezi right izingaphezulu kwezabo. Wena ngempela ukwazi kanjani uzothanda umuntu omdala angakanginawe? Ukwazi kanjani ukwenza kanjani into isibindi esingaka usithatha isibindi esingaka sokuthi ungathanda umuntu onganga nami? Okay sekubuza iring yipi wena manje? Iring
mina yazi ngiyakuthatha ngikufaka iring ngaphela ngisho unyaka zikhona ngisho inkomo ekhaya emuva ngathumela omalume. Hayi iring akufuni wena ukuthi iring ayikho noma ikhona yini. Asijahile nomyeni wami awukho la sijahile ngoba vele umyeni wami vele sizoze sife naye. Manje bengizoyisheshisa yonke into nje kube right. Mina angizange ngisho ukuthi ngifuna ukuthi zisheshe into zami. Angizange ngize ngisho lapho nje wena uthi ungihambela phambili. Ungihambela phambili lokho ukuthi usufuna ukuthi kusheshe ngobani? Mina ngithi ngiyakuthanda ngoba ngikuthanda yena kushutha akakuthandi that's why imake manje khona nomuntu athanda kuze kubonakale ngering ukuthi uyangithanda khona nomuntu athandana naye. Hayi Unesho ukuthi akekho umuntu athandana naye mhlambe nje useshade nokushada. Hayi ayikho le nto leyo ngempela ayikho nje leyo wena nje into oyicabangayo leyo no ecatha ngowena kodwa akuyona into ekhona leyo. Mina ngokwami ngokuthanda kwami mina ngiyacela nje ukuthi wena khohlwa lo muntu bhekana nami mina ngikhuluma nawe ukuthi mina ngiyakuthanda futhi nje uyisuse nje indaba yakhe manje. Hayibo sikhuluma sobabili kube ngazi ukuthi nje awu akekho nami ngizoba ngathi wena mfethu konke okubonayo mfethu konke nje ukubonayo ubona unkosikazi wakho ophelele kuMampela ophelele bafu ungashoti ngalotho ongathi noma ehamba egcekeni ekhabasho ukuthi awathatha lo mfana. Mama usuna ingane engaki manje? Babili abantwana bami. Manje bafa ukhathazeke ukuthi mhlambe uma uthola indodana mhlambe ingabe indlalifa kusho wona ngeke usaba nayo indlalifa. Unayo indodana mama? Nginayo indodana. Awukhathazeki wena ukuthi ngeke usaba nayo indlalifa? Hayi angikhathazeki mina bafo as long as ngithola uthando lakhe. Mina nje into engidira na uthando yena. Isimali sakhe yonke into yangichaza bafa yonke into yangichaza. Yena nje manje uthando lakhe angikhulule nje kuphela. Hayibo Mina ngingalungiselela njenganendo ngizama ukuthi nasemuva kube right. Uthi inkomo zikhona mama ngiyazi ukuthi unomyeni but uthi inkomo zikhona but bafo mina bengingazi ukuthi mhlambe umama vele unomyeni wakhe yabo. Mina bengingazi ngiqale ngathi ngifuna ukubona iring wathi hayi bafo iring ayikho khulileka yabo singakubiza so ukube bengazi ukuthi iring mhlambe ikhona umyeni okhona iring ayifaka bengeke ngikubize wemama uyangithola. Ngiyakuzwa but ungayifaka kwami iringi sinezathu nomyeni wami ukuthi why ingakoyifaki njengamanje. Kunezinto esafuna ukudlula kuzona kuqala before sifike ekuthenini sifakana amaringi. Siyazi ngokuthanda lethu iring ikhona bengizobekela lona nje ikhona iring nayo iring bengeke ngivimbe ngoba ngithanda. Bafo awusabi ukuthi mhlawumbe umbukeli losimebuka athi wena umlilo oqala mhlawumbe uzodutshula lento engakubulalisa yabona ukutshela umfazi womuntu even if usuwazi because ekuqaleni ibuzwa ngabantu but manje usuzwa ngayo ukuthi ukhona umuntu okhona as long yena engakamtsheli nami engangiboni. Hayi wena hayibo khuluma naye nje ngiyithanda kuphela engakamtsheli. Hayi angithi uyazi ukuthi la sikuma cameras and izinto ziyahamba zisifike endaweni even kulezi indawo lezi ezinokushisa angithi uyawazi lokho. Hayi naye uyabona indoda iyashela umfazi womuntu umfaka intombi yashela because akafakanga ring that's why ngize ngaqala ngamshela kodwa mina lamuthi hayi wena ngenzeka wena uthi uthunyiwe mhlawumbe wena uthunyiwe ukuthi uzocela phansi isithunzi sami nje mhlawumbe ngenzeka ukuthi uthunyiwe ngeke ngithunywe 2 years ngaba phela kade ngikuzama ukubonisa uze ngizocela labafowethu ingoba bengifuna ukuthi ubone ke manje ukuthi ngiserious ngaba sifikanga kwala hayibo ngabe sevena savumelana saba right sayikhohlwa le ndaba yala manje mina ngoba ngifuna ukubona ukuthi ngithathe serious ngiyabona ngithathe serious. Hayi ngeke yazi nje wena ngeke lento yakho nje akufocus ezincwadini zakho nje ukhohlwe nje abantu abadala ukhohlwe nje ngeke ngikwazi uwazi ukuthi abazali bakho bakuthumela esikoleni ukuthi uzofunda hayi ukuthi uzobheka othisha ukuthi benzani even ngisho abanganganawe kwamanje nje awukuzitshela ukuthi uzofocus ezincwadini zakho ukhohlwe mhlawumbe mawusuqedile ke mhlawumbe usungayibona lento ofuna ukuthi kodwa kwamanje nje awukufocus ezincwadini zakho. Lolu lwami uthanda nako ukuthi incwadi linazo linothando yonke into ikhona lifuna wena kuphela yonke le ukuthi kufocus ezincwadini abazali kwasani yebo kukhona kodwa ke ilolu lwami uthanda ngoba kade lilila kwena. So kuwo konke mama elakhe elokugcina nje mhlambe ongalisho nanga umfowethu uyakhipha ongaphathi uyakuthanda kuwena ubona unkosikazi ubona yonke into ubona isibutuza umchaza ngisho nangezinyo lakho nkosi yami masusmile isimali sakho unanga uyayisholo elakho lokugcina before ngikudedela uhambe uthe unkosikazi womuntu ngabe sekuyisidelelo nami uma ngiqhubeka ngimkhulumele benze ngizomkhulumela ke mina yabo benze ngizomkhulumela mami
but ngeke ngisamkhulumela ngoba sushilo ukuthi unayo umuntu owumyeni uyabona ulobolile ngithi yebo lobo kodwa ukuthi anikashadi nje uyifakile so ngabe South Africa ngabe kuyichilo nezinja ziyakhonkotha ziyafakaza ukuthi ngabe ichilo lele engilenzayo mangiqhubeka ngishelisa umfowethu umuntu womuntu unkosikazi womuntu siyanithanda kakhulu elakho nje lokugcina mama hayi into engayisho nje mina ukuthi uSibusiso akaqhubeke enze into ayizele esikoleni angitreat njenganothisha wakhe futhi angitreat njengomzali wakhe njengoba ngiyime phambi kwakhe ngimfundisa futhi ngibe ngikhulile kunaye lento ayenzayo nje akafocus encwadini zakhe afunda isikole akakhohle indaba zomshado nje usasemncane nje futhi ukuthi sengaba yena secabanga indaba zemshado ucabanga indaba zeinkomo nokulobola nani akakafocus encwadini zakhe nje yena athi future yakhe nikeza le chance ingasho ukuthi yazi ngaphansi ngayiyekisela nazo wena into engiyithandayo yeah usiyami yazi wena uyagula wena uyagula umuntu ohlezi uyihlekela vele awuhleki mawuthi khona ekuchazayo hayi vele mina nje kumuntu ohlezi ehlelo ukuthi yena kodwa ubedidwa yilokho mhlambe eyitshela ukuthi uyamthanda na mhlambe kuzowina yabona leyo hayi inkosi yami yazi kudidekile inkosi yami kudidekile ngoba vele mina ngumuntu nje vele ozikhululekele angisiyena umuntu ohlaze ehlinile ukhululeka nje yabo nje ku right futhi ngikhululekela wona wonke umuntu nje indlela engidalwe ngayo nami so nje hayi ubone wrong umntwana bakithi final decision leyo ne ezinkosikazi womuntu yebo South Africa ngabe nginephutha mangiqhubeka ngithi ngiyabahlanganisa ngiyamkhulumela yabona kumfazi womuntu bafo nangi uthi umfazi womuntu wena athi na wakho ogcina mhlambe wena uzoqhubeka umlinde mhlambe kuze kube ukuthi mhlambe khona ofayo God forbid or khona ohlukana nomunye athi namazwi wakho ogcina bafo o mhlambe nje uyahlehla kulena angihlehli bafo ngiyaphambili kakhulu angeke ngikwazi ngizomlinda kodwa ke ngizombe still ngisamile la noba angabe busy ngithisha kodwa uzaba isayazi straight man uthi ngi serious angishintshi angihlihli noba ngaba khona ofana noma khona ongafi ngizobe ngilindile nje ngirelaxile but ngizobe ngisamane ngifikile kuyena mhlambe ngaze kugcine nami ngithole ithuba South Africa kunzima kakhulu sometimes kuyenzeka ubona umuntu esmile amase ucabanga ukuthi mhlambe khona azokufuna kuwena kade ukusmayilela nje ngoba uyakujabulela mfowethu mina since kuwumfazi womuntu since sibona ukuthi khona umuntu anaye ngabe ngiyadelela lo mlisa lokho okhona empilweni yakho yabo qhubeke ngimkhulumele asikho isidingo sokuthi ngimkhulumele South Africa siyanthanda nonke la nikhona nibalekile makukhona futhi omunye othi khona mfunayo ngiyazi babhala abaningi abanye bakude abanye baseduze qhubeka nje lokhu sihluphile siyakuthanda kakhulu balekile la okhona amen Okay abafeke ngibhlungu kakhulu wona ukuthi hayi ngigcine ngathi asiphumelelanga namhlanje kodwa ke mina bafu ngisazoqhubeka even if kuthiwa nendoda yakhe iyangibona angisabe umuntu nami ngiyinsizwa nami ngakithi so nasekhaya khona insizwe ezimile lapha ngisho ezingakwazi nima khona umuntu ongihlupha nami ngizithinte ngithe madoda insizwe imile kanjani insizwa nje ngathi kunamatekisi ekhaya bafu yabona abantu abangasabi nje enye indoda sengena ukukhaza ukuthi kanjani kodwa abangasabi enye indoda bafu ukuthi bakuthiwa ngento engihlupha ngibatshela hayi madoda anisondele kunendoda engihluphayo la wena bafu kushuthi hey sezomela ngiyoqala phandle ngiyogeza futhi kodwa ikhona nekhona la sohlangana khona naye sihlangana sihlukane naye as long nje sakwazi ukusmile sakwazi ungibheka ngimile nje lapho bafu angitholi bafo yini eyenza ukuthi ungahlehli ngoba phela umfazi womuntu mhlambe ingoba uthembe le backup ukuthi kunamathekisi yini no ngaphandle kwaloko bafu umuntu umthanda uyamlinda bafu uyazinikeza isikhathi nje sengiyinikeza isikhathi esingaka shuthi kumele ngiphinde ngesibuyisele emva ngesibuyisele kuzero ngcono siqhubeke bafu ngizinikeze esinye isikhathi mangabe ngikade kumnyaka ngizawu add uzomlinda ngizomlinda bafu ya ngihlulekile kona awuboni okay ngiyakuzwa konke bafu awuboni ukuthi yonke lento le
mhlambe izokukholisa ngokubona njengoThomas mhlambe ngagcine usuqhwebeka nawe uqhweba indoda yakho. Ya kona ke indoda vele ke ihlezi ke entweni ezikanjeka nalezo nami maye sengamane kube ngibe uThomas noThomas wakholwa ngako kubona. Ya baba.